Wonke amalanga Baba, wonke amalanga Baba, ngiyamthanda wonke amalanga Baba, wonke amalanga Baba, ngiyamthanda wonke amalanga uJehova. Hey, ngiyamthanda, ngiyamthanda wonke amalanga uJehova, wonke amalanga ngiyamthanda, ngiyamthanda. Neza nacela umshado. Came and Yebo. asked for marriage. Nashada. Yebo, waphumelela. Married. Okay, shaya ihlombe. Give her a round of applause. Manje useyagula. Now Yebo, siyagula. she's ill. uNkulunkulu lana ke baba, mina ke angishaye eceleni. Don't do me Lokhu shots. ngizo angisaprofeti nje isinoma kanje ngoba khona izinto engamahlazo ngikhuluma ngapha manje isikhathi esiningi. Disgraceful. Khona izinto engamahlazo uNkulunkulu angikhuzile kuzo. God has. Ngizokutshela original. I'll tell you bona fide. Khona into lo mama esiswini abamhambisa nayo la esiswini. She's walking within Yebo, her baba. stomach. Babo, eh? Yebo, ngiyezwa baba. Khona into ekhona esiswini Something- emphanishayo. Ayijwajwisha. Yebo. Uyangizwa baba? Yebo, ngiyakuzwa Yeah. baba. Kuye lapha ngaphakathi esiswini. Within her tummy. Amandla esiswini ngaphakathi. Within your Nanso ke stomach. lento. That is it. Nanso ke lento. That is it. Yes, nanso lento esiswini. Happen within the stomach. Nanso ke esiswini. Internal. Yes. And iyamkhathaza. Uyayithi uzwani la esiswini? It is exhausting her. Inhlungu What is she nala feeling? With emhlane uzwa inhlungu. La esiswini. Yebo. Konke la esiswini. Yebo, kunebhande nje la. La esiswini ya. Something like Mama, mother bheka emehlweni. Confront the prophets. Wow. Phuza la. Consume it. Yelula izandla zakho now. Stretch out your hands against her. Yithi uNkulunkulu kamprofeti. God of the Phethela amanzi. prophet. Holy water. Yithi uNkulunkulu wasenqabeni. God of Enqabeni. uNkulunkulu kamprofeti. God of our prophet Dr. X. Ngicela ukuphila. I'm asked for a deliverance. Ngicela inhlanhla. Ask for luck. Zonke azivuleke into All zami. matters must be activated. Makaphile lo mama. Let the woman get delivered. Lokhu kufa The ailment okulapha kuyena within her. nokulapha kimi. To me as well. Mangiphiliswe kukho. Let me get healed and appear. Phuza mama. Yes. Amandla uphumpopho. Power, where's my Natsho lethi iyasha. Iyasha. It is burning. Wena kufa You ailment ola kulomzimba. within the body. Phuma kuye. Leave her alone. Yes, natsho kuyaphuma. Going out. Ayiphuma. Going out. Okay. Ngizwa umuntu I can hear someone. Khona umuntu wena baba Someone. Father. oyinyanga. Used to be a herbalist. Kanti le ndawo iAzaria ukuzwe ngayo baba. Do you know Azaria? Yebo. Did you ever hear IAzaria indawo enjani? what kind of an area? Isekhona le Maritzburg, ise ngathi ilokishana nje leli. IAzaria. Yebo. Uyayazi? Azaria. Yebo, Do you know it? Uyazi nawe mama? Yebo. Mother, do you know? Eh? Yebo baba. Uyazi kanjani wena? How do you know it? Siyazi nje ngoba sidlula sakhelene ngakuyo. Yes. Nakhopha. Yishani. Get back. Yishani. Get back. Mawuphiliswe. Be healed. Mawuphiliswe. Be cured. Mawuphiliswe. Be healed. Mawuphiliswe. Cured. Mawuphiliswe. Be delivered. Phuma kupha kuye. Get out. Hey, phuma kuye. Leave her alone. Phuma kuye. Susa la, susa la. Ubuthakathi. Nabo ubuthakathi buyaphuma. Buyaphuma enyaweni. Buyaphuma emadolweni. Buyaphuma enyaweni. Buyaphuma. Buyaphuma. Going out. Stand up. Suku. Ima ngenyawo. Be Ubone upon kahle. your feet. Stand up. Ima kancane. Ima kancane. Stand up. Suku. Uzwa la esiswini, mama. What can you feel within the tongue? Kuyahlabeka. Eh? Esiswini. Akwazeka. Esiswini kuyakwazeka njengamanje. Dama. La. Creaking. Yeah. Hey! Iyaphuma lento. Going out. Ayiyeke umnikazi wayo. Let it bounce back to the one. Kahle ke ngibambe owami umkhonto. My spear now. Yebo la. Mama obheke na inkemba. Look at the sword, lady. Uyaphiliswa. You are getting delivered. Uyaphiliswa. You are getting delivered. Nanso lento ngiyayibamba. I hold it. Ngiyayikhipha. I take it out. Ngiyayikhipha. I take it out. Ngiyayikhipha. I cast it out. The Amandla. power. Mayibuyele back. Let it bounce back to the one. Mayibuyele back. Let it bounce back to the one. Mayibuyele emuva. Where is it? E-Azariah. Azariah. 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 Back Azariah. Emuva Azariah. Makaphile lo mama. Let it get delivered. Baba unamandla. Powerful God. Zulu lemfihlakalo. The shelf plan heaven. Zulu lemfihlakalo. Heaven. Amandla wakho Your power. mawabonakaliswe. Let them get revealed. Wisa lapha amanzi ami lawo. Holy water. Ay. Ay. Ake ngibone abakholwayo la. All of you. Oh, we got a faith. Okay, qhela kancane iyale. Hamba nahlala phansi. You may sit down. Ithi Nkosi, Say, Lord, ngiyakholwa I believe ukuthi amandla wakho your powers, angangiphilisa. they can get me delivered. Angamphilisa lo I mama. can heal the woman there. Angamphilisa lo mama. I can heal the woman there. La enyaweni, yes, amandla. Feel the power. Yes. Yeah. Yes, iyaphuma. Iyaphuma. Going out, going out. Ay. Back to the sender. Phinda kukuthumelile. Ayibuyela emuva. Let it bounce back. Ayibuyela emuva. Back to the owners. Ngiyakukhulula. I'm relieving you. Ngiyakukhulula. I'm relieving you. Ngiyakukhulula. I'm free. You. Ngiyakukhulula. I'm releasing you. Ehane yami. Child of Spit. man. Uluju. Shesha shesha. Quickly. Ngibulala ukufa okungaphakathi. Destroy the sickness within herself. Baba ongcwele onamandla. Father, Holy Father, Umoya wakho your spirit, mawehlele kulo mama. let it descend upon the woman. Amandla wakho Your power empiliso. of deliverance. Empiliso. Of the deliverance. Mama, Mother, mama ngibheke emehlweni. Mother, look at the prophet. Bheka umprofet, come. See the prophet. Come Izakim. Go to the prophet. Izakim. Come. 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 Jesus, Mama ngibheka kancane. Ithi mina ngiyaphila. sir, I get healed. Isho ithi ngiyaphila. Ngiyaphila. Ithi kancane shaya phansi inyawo. Shaya phansi inyawo. Temple, Shaya unyawo. trample now. Nyakaza. Shake your Ithi. body. Shake your Ithi body. phuma kufa. Get out. Ithi phuma kufa. Get out. Ithi ngiyaphila I can believe. ngengelosi kamprofethi. Ithi ngiyaphila namhlanje. Healed today. Ithi isiqalo sami sokuphiliswa. My commencement of Ithi ngiyaphiliswa I get healed. emshadweni wami. My marriage. Umshado wami engawucela kuwe baba. Mawungapheli. Let it not. Mawungapheli. Let it not finish. Ngicela ukuphila kuwo. Ngicela impumelelo kuwo. Breakthrough. Ngicela ukuphila emzini wami Ngicela ukuphila. lapha eningibeke khona. Wait, let Ngelosi kamprofethi. angel of a prophet. Ithi kancane futhi. Come, Yiza kumprofeti. iza kimi, Go to the iza kimi. Go to the prophet. Ithi izandla. Stretch your hand. Ngicela impiliso. I'm asked for healing. Iyaphuma lento. Mandla Power ehlela phe kwakho. are descending upon. Baba Somandla, Father Almighty God. ngiyabonga. I thank you. Amandla empiliso Power of deliverance ehlela ke phe are kwakhe. descending upon her. Baba, umhambisele kubantu. Father, did you consult other Eh? people? Yebo Baba ngibambisene. stand up. Suku. Mama imakanyawo, imakanyawo. Stand up. Come, Yiza kumprofeti. come. Come to the prophet. Impiliso iphe kwakho. Come, Deliverance upon Come. her. come, Healing. come. Come othi izandla. Othi mina today ngiyaphila. Namhlanje, I'm getting healed. Ngiyaphila. Ngiyaphila. I'm getting Zonke inhlungu ziyasala. all the pains and all. Ingelosi kamprofethi Angel of the prophet, Ayingiphilise. let it deliver lesi siqalo me. sakho mama awuhambele Commencement God that side. shesha uyele phambili Quickly go back. sheshe phambili Quickly. sheshe phambili Quickly. sheshe phambili sheshe phambili sheshe phambili sheshe phambili sheshe phambili sheshe phambili mama iza ngapha ithi ithi Pressure. ithi kakhulu woza shesha Come to the shesha Quickly. shesha Quickly. shesha Quickly. shesha Quickly. zonke izifo khuluma uthi zonke izifo Speak now, all the sickness. ayibuyele Let them Asibuyele. go. eAzaria Azalia. ayibuyele eAzaria Go back to Azariah. eAzaria Azariah. yithi ukunyakaza wothi Shake your body. wothi namhlanje Today, lokhu kufa kwaseMaritzburg eAzaria uGungundlovu Azariah. ngikushiya la kumprofeti Give it to the prophet. ngiyakholwa Ngiyakholwa. ngathola umshado la ekhaya Marriage, yeah? Umshado la. namhlanje ngizothola ukuphila I'm getting deliverance. woza futhi come usheshise Quickly. shesha futhi shesha Quickly. Holy, quickly. You are free. Khulili. Baba, you are free. Khululekile. Hayi ngiyabonga ngoba ufike ezimfukula lengakwazi. Eh? Ufike ezimfukula engakwazi ukuzihambela. Ngiyabonga kakhulu. Engakwazi ukuyihambela. Engakwazi ukuzihambela. Mama woza sibonda akahambini. Woza mama. Sheshisa. Woza kimi. Jika mama. Awugijimisa ubaba, awushashi gijima. Gijima, gijima, gijima. Baba, ufike engakwazi ukuyihambela. Yebo ufike ezimfukula. Uyamangala uyahamba namhlanje. Surprise, she's walking. Namhlanje you are free. Hey, ukhululekile. Ganda, ganda. Mama, mama. Sebenzi yabonakala. Awu imisebenzi yabonakala. Awushaya izandla phezulu, awunyakaza sizwe. You make a move. Awushaya izandla ukikize. The hands on you. Awukikize sizwe. Awukikize, awushaya izandla phezulu, awukikize sizwe. Awushaya izandla. Awushaya izandla. Hayi bo. Awushaya izandla, unyakaza, ukikize sizwe. Awunyakaza, ushaya izandla phezulu. Awukikize sizwe. Ehe. Washa. Awushaya izandla phezulu, awukikize sizwe. Mama, woza la, la. Awushaya izandla. Awushaya izandla, ukikize sizwe. I just want to hear that. Awukikize sizwe, kikiza. I just want to hear that. Ehe. Washa. Ehe. Washa. Awushaya izandla. Thank you. Oh, Siyabonga. Mama, thank you. Today, namhlanje, Namhlanje today, ingelosi yami izawuhamba the nawe. Angel of a prophet will go with you. Ungasabi lutho. Don't be afraid of anything. Abakufuna phansi They kuzohamba want to bona. get, instead, they will die. Sengathi ungasho ukuthi abangifuna phansi They kuzongena want me bona. down. Instead, they will replace me. Zonke izitha ngisho All the eziseduze enemies, kwami those are zizonyamalala. They will perish. Nengaphakathi In emndenini my family, who are next of kin, zizawungena emgodini they will be ongenamkhawulo. accommodated to the chasm. Uthi namhlanje Today, mangibusiseke. let me get blessed. Mangigezwe Let zonke me get iqalekiso. quitted all the curses. Makuvuleke amaphupho. All my dreams must be activated. Makuvuleke inhlanhla yami. My luckies must be activated. Zonke izitha All the enemies, mazishabalale. let them perish and finish. Zonke All izitha the enemies, let mazishabalale. them perish and finish. Zonke izinto All zami my matter mazikhanye. must be wiped Makube khona out. ukukhanya. Let there be Lord. Zishayele ihlombe. Give it a round of applause. Inkosi nibusise. God bless you. Inkosi nibusise. God bless you. Zishayele ihlombe. Give it a round of applause to yourselves.